Uthukela ubani ubaba? Kodwa umithelani Nkosi yami, umithelani? Yey, yey, yey. Amanzi ayadura ntombi. Amanzi ayadura. Into la ngikhekha ngephi? Amanzi phela wamoshayo. Amanzi lawa aphuma ngemali. Yey, ngale ngale ngani mkasibani. Yey, awubuye la, awubuye la, awubuye ngimele la. Awubuye. Wanona nje. Wanona indlela engayiqondi. Awuphenduke. Wanona nje. Wanona, wangisinda nje. Wangisinda engalweni. Yini unoniswa yini? Wanona, awuphenduke. Hayi bo. Lalela, awuchame la. Awungichamele la. Awungichamele la. Ngifuna nje uketshezi lomchamo. Ngifuna nje uketshezi. Khona engayitholi kahle. Cha, chamela khona la, mina ngikwazi unquma gqoki. Uzala mina phela wena 9 months. Ngifuna la umchamo manje. Wena, yayibona ingqondo zakho kade uyikumela. Ume ekhanda, awuchamela, awuchamela, awusheshe, isikhathi siyahamba. Babe ubuya ensimini ngcola amabhola. Cha, chamela la, kukwami la. Akekho umuntu ongangena phezu kwakho. Awuchama, Kodwa mama, awusheshe. yini? Angifuni ukuzwa lutho. Noma sengifuna ngize ngisebenzise amandla. Manje. Manje. No, no. Ngizombukela ubani ubaba wadala engane ngenzani? Kodwa Nkulunkulu wami. Awu ngankomo kama. Awu bakithi lengane, awu bakithi shenge. Ngizombukela ubani ubaba? Kodwa umithelani Nkosi yami, umithelani? Awu kodwa shenge. Akubaba ngiyawuma awu. Awu imbili imiqa Nkosi, imbili imiqa Nkosi, imbili imiqa.